Yona sikhuluma abantwana baNazaretha ukuthi makhosazana uma usuqeliwe isingoduso akekho umuntu obathanda ingoduso yomuntu emhlabeni ngaphandle komoya omubi ozokona umuzi wabantu. Umuntu wesifazane ufunani yini nifuna ake nisho kahle. Mina ngangiyiNazaretha ngakhula ngabosiswa ngabhabhadiswa ngakhetha intombi yasePhakameni ngahlutshulwa intombi yasePhakameni. Hawu yakuhlubule Wenze ukuthi uthoni makoti kanti wena isigebengu. Imali ayikho kahle ithi ke ebenginakho bengubekela ingoduso yami. Ithi kodwa into engenzayo ngomfisi Ushembe noma ngilele. Umuntu wesifazane ufunani yini nifuna ake nisho kahle. Kwathi ngilobola ngelinye ilanga izinto seziya ngasemaphethelweni eNazaretha ithi ngingadli lutho engiluthandayo abantu bengena ngongena behlezi ithi ngawuthengi ngoba ngithi ngenzela intombi yasePhakameni. Uzothola umuntu walotsholwa yini ngoba noma ngabe ulambile namhlanje uzosutha kusasa. Wenze ukuthi uthoni makoti kanti wena isigebengu. Phakathi nokulobola kade ngihambisa impahla ithiwa sengishayela ucingo umuntu wasemzini uthiwa sawubona mina wami uthi ngathi yebo uthiwa angazi noma bungangikhandela nithuba ngikubone ngo2 kusasa. Wenze ukuthi uthoni makoti kanti wena isigebengu. Uthi nginawo nento enhle entsha uthi kodwa nje ngipheka ngakho mangiwashile ngase nginuka kahle yintsha unkosikazi wami ngoba ngilwela ukusondeza yena eduze kwami. Bese beluliyeka lolu limbazalo ukuthi intombi yasePhakameni approach umfana ethi uyayithanda ufuna ivusa umuzi kayise iqale yenza research. Esiqale sakuvela wethu ukuthi unani. Musukuthi mawufuna umuntu ubusumbheka umweya ngoba kusasa lo muntu uzobe engasengena. Bese beluliyeka lolu limbazalo ukuthi intombi yasePhakameni approach umfana ethi uyayithanda ufuna ivusa umuzi kayise iqale yenza research ukuthi khona yini imoto kubo. Ikhona yini iViablos kubo. Wenze ukuthi uthoni makoti kanti wena isigebengu. Uthi phuma intombi yasePhakameni uthi bisithi sawubona sibanibani asisabizana ngamagama esijwayele ukubizana ngawuthi ngithi yebo ithi kusukela namhlanje ngithi angikwazisi ukuthi angisakuthanda uthando lwakho oluphelile umuntu oseyindoda yami nakho. Usathane befuna ukubulala umuzi womuntu ukufika kuso uqeliwe ingoduso athi yakuthanda afike ngcono kunalomuntu okucelile uzubothi nami umuntu oqhubeka nabantu. Umuntu wesifazane ufunani yini nifuna ake nisho kahle. Ntombi zaseNazaretha ningasiphoxi. Isimilo nje Ishoma akekho umuntu avashela omubi inkosazana makoti ngoduso ubani oyathanda umfazi womuntu akekho umuntu oyathanda umfazi womuntu. Wenze ukuthi uthoni makoti kanti wena isigebengu. Sizwile impela neyicelela manje phambi kwabazali kodwa mase ngase sibatshela into enyenza emavasithi akuyo leni ikhulumayo. Ukhona into ekhona manje. Intombi yasePhakameni approach umfana ethi uyayithanda ufuna ivusa umuzi kayise iqale yenza research ukuthi khona yini imoto kubo. Ngiqonda ukuthi bona ukuthi ikusasa lomuntu alinjenge namhlanje. Musukuthi mawufuna umuntu ubusumbheka umweya ngoba kusasa lo muntu uzobe engasengena.